Igama lami nguNeliswa Soil. Ngicela ukuxolisa mayelana nobhuti oshisiwe engishare ipost yakhe. Ngicela ukuxolisa ku-NN News SA. Ngixolise nakubathi kulabo abathintekile. Empeleni bengitshela ukuthi into ejwayelekile leyo esitshela ukuthi sidlalele sicommente noma yini. Ngicela ukuxolisa kakhulu. Ngiyathembisa ukuthi ngeke ngisaphinda ngenzeke ngendlela owenzeke ngayo. Ngokukhulu ukuzithoba ngiyaxolisa. Wengenza wethu usisi ombonela kule video ke wabhala ke ipost noma ke washare ipost einkundleni zokuxhumana eyayigqugquzela ke udlame noma eyigqugquzela abantu ukuthi ke beqhubeke nokuhlukumeza abantu besilisa njengoba ke waveza noma ke kwakwavela indaba zokuthi kunowesilisa ke owashiswa nge-acid. Usisi wabe seshare ipost yabe siphuma ngaye ke ipost kwavulwa ke icala. Kule video ke bekade exolisa ngoba ebona ke isimo ukuthi sisithanda ukuthi sishube kakhulu wengane ukuthi fisa ukuthi ngezovo lakho nombono wakho ukuthi ucabangani ngale comment eyashiwe lo sisi nangendlela okwenzeke ngabe mhlambe indima yomthetho idlale ke indima ke efanele kuloko lolu daba. Hlala lapha ku comment section mina ngezovo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba.